ngabehlula benkwazi impilo ngabehlula benjuqa bonke wansiza wemanqakanekazi ngekho balo lakho nyana yami ngabehlula benkwazi impilo ngabehlula benkanka bonke wansiza wemanqakanekazi ngekho balo lakho nyana yami ngabehlula bengivimbi impela ngabehlula benjuqa impela wansiza wena Jesu wami ngekho balo lakho nyana yami ngiyambe amaculo ngaphasi ungangolenje ngize la ngokuzobuka ingoma phakathi kwamantombazane nezizwe ngaphandle ukuthi ngiqhathanise ngijaje nami ngokwami nami ngibona bonisa ukuthi hayi insizwa zona idlale kahle insizwa hayi ayidlalanga kahle lezi idlale kahle. Ibaluleke ngani futhi ingoma? Ibalulekile ingoma nje kakhulu ngokuthi iyasigcina futhi sikwazi nokuzazi nemvelaphi yethu nje isikakhulukazi nje imvelaphi nje yona iqhambisa ukuthi singabantu abasukaphi ngakithi isiko lethu linjani sikwazi ukuthi thina senze kanjani singabantu abanjani. Mtaka baba sibonke. Kubonga kakhulu. Igama lami nguzintombi Bhaca-mazongolo ekugqini Mongameli. Alright. Sisi iliphi iqhaza olibambile nje la kule ngoma le? Iqhaza ngilibambile kule ngoma ngathi nje umculo wakithi ngiyawuthanda. Manje ngiyabaphekela funa abantu bahambe bedlile angabikho zothi uhambe ngadlile phekela isitambu khari wesikapu enkukhu irice funa bajabule nje kube mnandi. Sanibonani? Siswami sicela ukubuza ukuthi nje wasenibona nihleli lana ngabe nize ngani? Thina? Yeah. Sizobuka ingoma la. Yeah. Sizobuka la kamakhelwane sizoyibiqa. Washa nani niyasina vele? Awu ubasi intombi ngosihlasi. Intombi zawe. Siphele.
Basha siswami ibaleke ngani ingoma ebantwini abasha? Ibalulekile nje ingoma. Usiko lwethu. Hawu. Hayi siyabonga hayi ke.
Vamos
Susana was? When I was
Komba